Khona ngiyazi ukuthi ngenxa yeinkinga esinazo empilweni sigcina sesicabanga ukuthi khona izinto esingazenza ngaphandle kaNkulunkulu. uNkulunkulu ukhona. uNkulunkulu uye wadala lelizwe. uNkulunkulu akafuni nalelizwe. uNkulunkulu akafuni lelizwe lingcole kanje. uNkulunkulu akafuni ingane zethu idakwe idakamizwa kanje. uNkulunkulu akafuna abafowethu bafe kanjena bengabi namsebenzi, bengabi nasithunzi, amadoda angabi nasithunzi ngenxa yokuthi uhulumeni akabanakile abantu. Asisukumeni sime ngandawonye. Noma ngabe uselokishini, noma ngabe usehostela, noma ngabe usemakhaya. Asisukumeni, sibambaneni, sikhulume nohulumeni, simncenge. Sihulumeni lungisa ndoda. Nawo ama drugs siyawabona. Laba bathi singama tribalist noma siphethe ubuhlanga. Kodwa nazi ingane zethu zidla ama drugs. Laba babona ukuthi xenophobic. Nazi ingane zakithatha ihlinzwe Northwest namhlanje. Yes. Laba bathi thina asinangqondo unskilled. Na imisebenzi njengoba sikhuluma njengamanje kukhandwa ama drugs emabhilidini. Yini enye afuna ukuthi aze ayibone. Asimeni ngandawonye bantu bakithi, sikhombise ukuthi sinenhlonipho, sikhombise ukuthi sonke lesi sikhathi bomama bami nogogo bami besimvotela uhulumeni ngoba sinethemba. Hayi ukuthi siziphukuphuka. Besimnika ichance. For 32 years kunomuntu olokhu azalwa akakaza sebenza. Una 32 manje lo muntu leyo nezwa yini? Kusho ukuthi lo muntu usalelo ngisho angaqashwa, usalelo iminyaka elako 20 ukuthi asebenze. Akanayo indlu, akanalutho, sayofuneka yoqala phansi. Uyoza qede lo muntu ukusebenza engazange enze lutho uNkulunkulu mayimbekile. Kusafanele azali ingane lo muntu ufanele enze yonke into. Uhulumeni ubulala abantu bafowethu. Ukubulala abantu ungasebenzi kwabantu abasha. Uma izwe linabantu abasha abangasebenzi, lelo zwe lifile. Akukwazi ukuthi ngingathathwa nabo mama kuthiwa kube yiba bayosebenza. Noma kuthiwa basebenze bona, kuthiwa bagwaze iphepha la eduze komgwaqo. Kodwa ingane zethu zibe ziyafa lapha. Ngicela sibambisane ke mina ingane zakithi. Engikwenzayo ngicela nikuqonde. Akukona ukuthi sifuna ukuhlaselwa abantu bokufika. Sithi abantu bokufika ake behambe. Bebuyele emakubo. Sisale silungisa izwe. Sisale silungisa ngaphakathi sisodwa. Sikhumbuze nohulumeni ukuthi hayibo uNandosi la eGoli, uSpela eGoli, uChicken Licken la eGoli, uMark and Bean la eGoli, uOcean Basket la eGoli. Awuqasha abantu abaqasha abantu base South Africa. Emsebenzini kunomthetho. La eSouth Africa kunomthetho obizwa ngokuthi probation period. U3 months. Umuntu mayeqashiwe kuumsebenzi wenkampani ukumfundisa umsebenzi. Abamusa ukuqamba manga bethi abantu base South Africa bazilutho. Asinandaba sifune kuba nama skill izwe lethu leli. Sicela inkampani mayiqasha abantu 3 months probation bese siyabona ukuthi umuntu akafuni ngempela ukusebenza ebese engaqashwayo. Kodwa kumusa ukugangwa ngeingane zabantu kulanda ingane ngoba laba abantu bale ngaphandle bafowethu abakhokhelwa. Labantu bangale ngaphandle abakhokhelwa. La emaplazini abelungu baqasha abantu bangaphandle babalalisa emahholo nezinja. Bese kuthiwa abantu bangaphandle bayakwazi ukusebenza. But they are reminded every day that they are foreigners by white people, by Indians. Nidla oshwama abacovwa ngenyawo nina. Nidla oshwama umuntu ongena etoilet. Aphume etoilet angayigezi izandla esazocova ushwama. Yekani ukufundisa ingane zakithi oshwama weba kwethu. Awu yonke nje ingane nje efuna ukuyithenga mawuthi edolobheni kuphathela ngikuphathela ushwama. Cela ungiphathe yekani mantombazana ukufundisa ingane umbhedo. Manje constitution siswami wesisi. Uyabona amalokishi obenjena nje. Abantu abangangawo abangomama abathi phambi kweingane benze lento yenzayo. Bedakwe phambi kweingane ezincane engaka. Bephinde beze phakathi kweingane befike bengalaleli ngicela uyoma ngemuva. Amen. Awukwazi ukudakwa phakathi kuzokhulunywa into emqoka kangaka. Amalokishi afile njena amalokishi sitolerate umbhedo. Ukube nje yini nikhuzana nodwa la bese nizozondana nizondanela ukuthi nikhuza umuntu obhedayo. Khuzanani.
awukwazi ukuze emhlangano nomqoka kanje uzudakiwe uma ngabuza ukuthi igazi lithe ukudungeka mana ngemuva kwabantu uvala umlomo ngoba mawungashongo lutho awonanga lutho khuzanani musana ukuzondanela ukukhuzana amalokishi afile manje amalokishi wona asukuma alwela lelizwe sukumani namanje amalokishi yiwo asukuma thina baba bethu babehlele emakhaya bayakhuphuka ngoba sekunezimpi la sicela ukuthi amalokishi aphinde asukume namanje ningashisi lutho ningayimbi imgwaqo akuwenza umqondo ukuthi ufuna amanzi umbe lo mgwaqo kodwa ipipe lingekho la kungcono ukuthi ungahamba uyomba lapho kunepipe khona akuwenza umqondo ukuthi ufuna amanzi bese ushisa ilibrary akuwenza umqondo ukuthi ufuna amanzi uhambe uyoshisa icrash noma isikole lapho kufunda khona izingane zalomphakathi akuwenza umqondo ukuthi uthi ufuna amanzi bese ublock amaphoyisa ukuthi angafiki lapho khona niyezwa bafowethu asihlakanipheni hlukanani nepolitiki phumani epolitikini hamba uyovota kuphela phumani epolitikini niyazondana la nizondanela ukuthi oyedwa umuntu phakathi kwenu nonke ngoba ningaka uyahlomula kupolitiki ebese buyeza ukhohlisa nina la ikhansela umuntu ofuna ukuba ikhansela fona aphume kulabo abantu abalwelizwe uma ngabe umuntu ofuna ukuba ikhansela nje sicela ukumbona kusuka manje namhlanje ngomhla ka7 June 2026 sifuna ukumbona namhlanje esukuma elwela umphakathi ehlanganyela nathi kulwelwe izwe hayi sisu sakhe sicela ukubona umuntu ofuna ukuba ikhansela eba kule mbhidlango uma engekho kule mbhidlango fuseke asifune umuntu ozoza la ezothi ufuna ukuba ikhansela ekubeni engenzi lutho ukulekelela izwe akukho mholi osayophinde akhohlisa abantu akasekho sifuna umuntu ozothi kuzokwenzeka manje anginayo imali mina bafowethu anginayo imali mina kodwa nakho ngikwazile ukuqala into eyenza abantu behambe eyenza abantu behlonipha imithetho yezwe anginayo imali lezi insizwa nizibona la emva kwami ziya volunteer zabizwa inayinsizwa kwakhumalo ayikhokhelwa umuntu akekho ikhokhela akekho nje ongaphumela obalathi yimi engikhokhela abantu abagada uphakela ngoba baya volunteer ngoba bayabona ukuthi nansi indoda isukumelizwe asenzi lutho sihleli makhamba labantu bokufika right now eSouth Africa kuvuleka imicimbi nibonile ku social media ezinye ingane ejabula ukuthi iqashiwe eBhusha ngoba bekusebenza abantu bokufika bodwa eBhusha nalokhu this is a warning to all business people this is a warning to all restaurants because makuqalwa siqala siqonda lapha erestaurant lezi zinto zonke sithi asizokwenzeka zizokwenzeka lapha erestaurant uma ngabe umuntu engafuni ukuvikela ibusiness lakhe aqashe lezi ingane zakithi ngiyanibonga abantu bangakithi ngiyabonga sizomemezela ke einsukwini through induna nabaholi sizomemezela iSoweto ngicela ingangiphoqi ngicela abantu abawu2 million abazo attend imarch engizoyimemezela la eSoweto vele nibaningi no16 million la eSoweto so ngicela uma simemezela ngane zakithi mawazi ukuthi ukusuka la uhamba ngetekisi ku10 rand kuya lapha kuyohlangana kule yantaba wena unawo 10 rand vuka ngo5 ekseni uyihambele kancane uzuyofika khona akuyona ipolitiki lela kuncenwa khona abantu lalelani lokho ke sekungaphezulu umholi wamezwe lokho kusho sekungaphezulu kodwa ngithi mina umuntu othanda izwe lakhe makuthiwa kuhlanganwa lapho ongafika khona ngenyawo kodwa kuhanjwa ngo10 rand kuya khona ungenawo 10 rand sifuna ukuprove ipoint ukuthi singazenza izinto singathenjiswanga ukudla singathenjiswanga itransport bonke labo abantu enibabonayo engihamba nabo abathenjiswa kudla abanikwa transport kodwa baba khona lapho kusetshenzwa khona ngicela nani nikwenze kuleli lokishi niyangizwa ngicela sisave lezi ingane lezi ngicela kungaphindi kube nengane ezofa la ngicela makunengane ezidla ama drugs la kuyothi kushawa uAugust ukuphela kaAugust ngizobe sengine center kwaNongoma ethatha ingane engaphezulu ka1500 sizoyilanda zonke lezi ingane lezi zihambe ziye lapha emakhaya leyo center leyo umholi waKwaZulu Natal undunankulu waKwaZulu Natal kodwa Jehova akekho umuntu eSouth Africa okuzophinde kutholakala ukuthi ubulawe iforeign umphefumulo womuntu oyedwa wala eSouth Africa ebulawe iforeign sizoyithatha serious leyo ndaba leyo so abantu base Nigeria eMozambique eZimbabwe oSomalia oma Pakistan wonke umuntu oyiforeigner eSouth Africa sicela ukuthi
angalokothi kuthiwa nje ngesandla sakhe kufe umuntu wase South Africa kusukela namhlanje ngomhla ka18 May 2026 kuze kuyobhubha umhlaba ngoba leyo nto sizoyithandazela kusuka manje sizokhuleka ukuthi make kwakhona nje umuntu wokufika obulala umuntu wakithi into esizoyenza sovele sibuke phezulu ezulwini sitshele uNkulunkulu yabo sangenzeka noma yini ke singaxoxa sicela ukuthi nje kungabibikho umuntu okufika ever again okuthiwa nje kubikwa ngisho indabeni ukuthi ubulela umuntu okufika wala eSouth Africa ngabe eGoli lapha eGoli nje abantu bokufika iningi labayathanda ukubulala abantu sicela ukuthi kuphele lokho kungabe kusenzeka sicela ukuthi mangabe abantu bokufika la eSouth Africa sicela bazi ukuthi abanalo ilungelo lokumasha noma ngabe bamashela ini umuntu akahamba yomashela uhulumeni wakhe le sicela ngaphindi nje kwenzeke kuthiwa la eSouth Africa khona into okuthiwa iceremony kuthiwa kuya celebrate noma kubekwa ini noma kuthiwa kunomhlangano insizwa zase South Africa kusuka manje make zezwa nje kuthiwa kunomhlangano wabantu bokufika ayihambe ziyoba ingxenye yalo mhlangano ngoba angithi bayingxenye eSouth Africa insizwa zase South Africa zonke insizwa uma nje kuke kwenzeka kwathiwa kukhona umhlangano wabantu bokufika okhona niuzwa kuthiwa useGoli noma useCape Town noma ukuphi angithi bathi banelungelo lokuba la sinelungelo lokuhlala nabe emhlanganweni insizwa ayisuke-ke hambe ziyohlala kusukela namhlanje umhlangano nje okuthiwa bayawubiza hambani nifike ningene nihlale phansi nilalele ukuthi bathini akukho madoda angasuka emazweni abo azobamba umhlangano lapha singazi ukuthi axoxa ngani noma ngabe balibhukhile lelo holo noma ngabe kungenwa ngamathikithi ithikithi lakho lokuthi uyindoda ungala eSouth Africa uzongena ngalo ke kulo mhlangano hlathi kanini hawu bekusezindabena sizothi kubantu bakithi kusasa umhla ka1 i-countdown iyaqala asijiki lapho i-countdown iyaqala umhla ka30 awulona ilanga lesigameko umhla ka30 is not an event umhla ka30 is a date by which all illegal foreigners must have left the country. We are calling on all ambassadors from different African countries to come and fetch their people. Because by 30th, we need to start other programs. Finally South Africa, nakhuluma nge-South Africa, angabathinta abantu bokufika. Nobody is going to die. No looting is going to happen. No violence is going to be incited. But we are calling on our brothers and sisters to say, my brothers and sisters, respect the peaceful way that we are using to ask you to leave the country. Because asifuni ukuzobuza ukuthi we gave you 6 months, why are you still here? We don't want to ask that question after the 3rd year. We do not want to ask that question. We want to say, we want to understand ukuthi okhona la is providing a scarce skill, okhona la is here on an educational visa, okhona la ukhona ngezinto ezisemthethweni kuphela. All illegal foreigners, even in buildings like this, on the 30th, we will be in these buildings. We will be checking what's happening in these buildings. Because you can't call Johannesburg a headquarters of African economy. Ufixe ibhilidi lifama windi kanjena kulenga amapitikoti, kulenga amaphinifa, kulenga yonke. We can't have towns like this. Because this is where drugs are cooked. This is where prostitution is conducted. This is where illegal stuff is done. And our police are compromised, and we are going to rescue them. We are going to rescue our leaders. We are going to rescue this country, and we are going to do all that peacefully. And we are calling on our people ukuthi niqhubeke bafowethu nibe nokuthula. Ongafuni ukwenza ukuthula, sicela ngangene eviyweni lethu ahamba yokwenza into ebhedayo ebese funa kuthiwa yenziwe yithini. Uma wena unamandla okwenza into ebhedayo, hamba uyoyenza wedwa. Ungangeni phakathi kwethu. I will be leading 1 million men on the day. And nothing is going to happen to this country. No infrastructure is going to be damaged. Akuzukushiswa lutho, akuzukubulawa lutho. We will be showing the government. We will be saying, government, look at us. We are 1 million men. We are saying one and the same thing. We are saying illegal immigrants must leave this country. Not only our black illegal immigrants, all races must leave this country. Abantu bayazi thina kasihlali kuma suburbs. Abanye bayasibuza ndaba ezithi abathi why ningabathinta abelungu njengamanje njengoba sila ngabekho abelungu la asikwazi ukukhuluma ngabelungu ngoba abelungu abekho la asihlali thina nabelungu. Every man that is staying in a suburb or in an estate
If he's staying with illegal white people there, he must do his job also. He's a man. He must stand up and fix the country. Everybody must contribute in fixing this country, and everybody must take part in making sure that we restore the greatness of this country. Lelizwe lihle, lelizwe linemali, lelizwe lingakwazi ukunakekela abantu balo kahle ngaphandle kweinkinga. Sicela lokho nje kuphela. Sicela kube nokuthula. Siyayiqala i-countdown. Akhona amamarch amaningi every day from tomorrow. Every day there will be an update ukuthi leading to the 30th, what's going on and what's going to happen. Thank you very much. Funa siyenze ngenhlonipho into ethi yenze abanye abajahile ababoni ukuthi lento senza yenze kodwa thina njengabasunguli bayo sinohlelo sinekhingaso lokuthi lento siyenzayo umphumelo wayo yoba yini ngempela manje ke sicela ukuthi abantu bakisile beqhubeke nokuhlonipha njengoba samemezela ukuthi khona umhlaka-30 ozayo. Umhlaka-30 akuwona ukweba, akuwona ukuthi wena usuke nokweba kwakini uze nakho kumhlaka-30 ngoba vele uyeba bese ufuna ukuzokweba ngomhlaka-30 ngathi manje sathi thina kwebile. Umhlaka-30 ungamlajuko ukuthi abantu bokufika fanele kushaya leso sikhathi sebehambile. Uma-ke beyobe bengakahambi thina njengabaholi siyophinde siqhamuke nokunye ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Kodwa khona okusalayo bayahamba abantu bokufika sebebaningi bayabothula into nabantu sebehambile ukuthi ngoba nina ngeke sibone phela. Okunye okudingeka ukuthi kwenzeke la eMtubatuba cela insizwa zibe neqiniso la eMtubatuba. Cela insizwa zibe neqiniso la eMtubatuba. Ningalokhu insizwa zala eMtuba eziningi. Insizwa zala eMtuba eziningi sihlala nazo emadolobheni koma-hostela nani nani. Zizinsizwa ezinkulu ithanda ukuhambisa ibhamu, ithanda ukuhambisa ukubulala nokwenzani. Manje njengamanje kulwelizwe kufanele ngabe lokhu kunsizwa abantu abakhombisayo kulezi ezinye indawo abahleli kuzo becabana nabafowabo belwa nabafowabo kufanele ngabe bakhombisa lapha phela manje kwenziwe lento. Mina amadoda ningixolele ngoba angenzeli kuthandwa mina. Yonke lento engiyenza angenzeli kuthandwa. So uma kufanele ngikhuluma iqiniso fanele ngikhuluma iqiniso. Insizwa zala eMatuba eziningi emahostela zikhambisa kakhulu ibhamu nokukhwala. Kodwa njengamanje kulwelwa umtuba. Ezinye zazo ikhona ziyasibona nje la. Angeke zize la. So akupheleke lokho ubunsizwa obokuqala nje ubunsizwa obokuvikela indawo yakini. Ubunsizwa bokuqala lobo mawinsizwa nje oqala into yokuqala oyenzayo uvikela nanga umfowenu oseduze kwakho. Umfowenu avikela umfowabo, umfowabo avikela umfowabo, umfowabo avikela umfowabo. Nizoyibona ke indawo zizolungiswa yilokho. Ngeke ilungiswe ukuthi wena uhambe usabisa abafowenu ngesibhamu. Ngeke ilungiswe ukuthi wazi ukuthi wena uyadubula. Awudubuli zona inyamazana udubula abantu bakini. So ke akupheleke lapha eMatuba lokho. Le mashi le izobikezela ukuthi la eMatuba sizoba nemashi yangempela. Okwesibili ngiza la eMtuba manje. Ngizobikezela okwesibili manje ukuthi la eMatuba ngicela insizwa la eMatuba. Ngalokho kwamba ukuthi singamatuba thina singamatuba sizinsizwa. Amatuba okwenza ukuhamba ulengisa amasende nje ungenzi lokho. Amatuba okwenza uzolinda nje namhlanje size siqede. Sithi mase siqedile hayi wephakele ubungasitshela ingane ufuna ukutshelwana izwe lifa. Why ufuna ukumenywa umenyelwa izwe lakini lifa. Kanti lesizulu leso sithi akwedlulwa ngendlu yakhiwa sichaza ukuthini kanti. Ngoba mawusubonile phela nabo abantu bayalwa sukuma same time nawe ume nabakwenu ungazi ushele endlini. Uyabona bajahile nani ndlona nje ukujahile nje ayikho ijahile. Ngoba mase kungathiwa nje sekuneyinkinga lapha ngeke futhi sizophinde sishode ngawe. So ke ngicela mina abafowethu ukuthi sibe nomoya wokubambisana la eMatuba. Sibe nomoya wenhlonipho. Ungathi uma unamandla uyinsizwa amandla akufuna ukuwasebenzisa kwabakwenu. Uma unamandla uNkulunkulu ekupha amandla yibana yenza njengami sukumelisa. Ngiyacabanga nje ukuthi uma ngathiwa siyasukuma la eSouth Africa siba 100 senze lento engiyenzayo mina. Niyazi izwe lingalunga ngelanga lilodwa. Kodwa abanye bajabuliswa wo50 rand laba bawanikwa amagugu. Unikwa ifotofoto seyufuna ke manje kulwa nabakubo. Ningakwenzi insizwa lokho siyawuqalekisa ke lowo moya. Siyawuqalekisa lowo moya ngoba impisha izethekile. Njoba sisalokhu sithi amakwerekwe awahambe nje, sithi amakwerekwe awahambe, sizogcina sijika sibuka ukuthi ubani osivimbayo. Impisha izethekile. Impi ishayizethekeli. Laba nje abalokhu bephambana nathi funa bayibhasobha ingozi. Lo muntu okwa Home Affairs olokhu ekhipana nama ID ewanika amashangana akabhaswa ubhutha ngabe sombekela umeqo thina
avuka idolo lingaka engasakwazi ukuhamba yabona ala sihloniphe ke ngane zakwethu sikhombise sizama lapho ukukhombisa uhulumeni ukuthi uhulumeni sinake sizingane zakho kasilwi asoni lutho sicela uhulumeni usinake so ke nezikhulu zikahulumeni aziyithathe serious lento ngoba uma ungahlanganisa lo 5000 lapho usemnambithi izona uhlanganisa lo 10000 owusegoli uhlanganisa lo 5000 use Thokoza uhlanganisa lo 10000 owuseThekwini laba abantu uma bengahlangana babe sendaweni eyodwa manje bangakwazi ukukhipha umongameli esihlalweni bangakwazi ukuthi umongameli akehle esihlalweni ebese beba nenkinga abantu asikufunike lokho sithi uhulumeni akasinaki yabo ngomhla ka30 sisazoqhubeka senze lamamanje ngomhla ka30 sifuna izizwa eziwu-1 ayikho transport sifuna indoda manje ezothi ngo20 rand wami cela ukunikela uNkulunkulu ngigibele ngihambe ngiyohlanganela nezinsizwa ngithandazele izwe lami ayikho transport yamahala kulento yokulwelizwe ngoba yiyo lento eseyona abantu ukuthi umuntu futhi kuyosizwa yena efuna ukuthuthwa athuthele into ezosiza yena na manje sithi insizwe eno20 rand ayithi ngo20 rand wami ngiyagibela ngiya lapho kuhlangene khona nacha sinika asisho ukunikela awuzolo yayibona ukuthi kanganani baba sithi thina umuntu ono20 rand wakhe siyocela ukuthi ngomhla ka30 agibele aye lapho esizobe sithe akuhlanganwe khona ngoba sifuna indoda nendoda ibe khona ilethe umoya wakubo ilethe ingilozi yakubo ilethe isithunywa sakubo ilethe umsamo wakubo ekuzolweleni izwe nani ke bongani ningafuna ukusala ke nani ke seningeza ke nje kodwa khona kuqondene namadoda manje ke ngoba phela ngifuna ukusala sesiyonithini ke ngoba uvalile uyabona so nifike indawo yenu nani eceleni ihlale ngapha eceleni kodwa masikhuluma iqiniso ngokwenhlonipho yakwaZulu nomsamo womuntu onsundu umuntu wesifazane fikathi ubaba kuwe unganile kufanele ngithi mina masibanibani la ekhaya angifuni ukuthi nokuthi mangiqeda nje ukuphuma egcekeni umsebenzi wakho njengomama ukuthi neni nayingane ubaba wala ekhaya uthi akakufuni ukuthi niyabona ingane njengoba ingezwe ingoba nina abantu besifazane senishaye ingane ngayishawa umuntu wesifazane ingane iyacetshwa kuze ingane izokwazi ingadlaleli kuwe njengoba ingane idlalela kini kangaka nje manje ingoba nina nizenza nibe into yokugcina empilweni yengane indoda into yokugcina empilweni yengane so ingane uyayiceba ngamabomu noma ungazi ukuthi ubaba yakekho ucebe nje ngamabomu ningizomtshela kwakho kufanele ingane yazi ukuthi khona umuntu omunye ngaphezulu kwakho ngamabomu noma ngabe yayondla noma ngabe akayothanda zokuceba ngamabomu wenzelani impilo yengane hayi wena usuyizela ingane sekucosukile impilo vele already kuwena noma ungayikhukhumeza uthini kodwa sicosukile impilo so sekufanele ucabangele lena ingane manje so ke enye yezinto esifuna ukuyibuyisa ilento ukuthi nina ngendlela enibaluleke ngayo thina masitshela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngifuna kwakho umuzi wami ube mkhulu wena umsebenzi wakho njengomuntu wesifazane ukukhumbuza uNkulunkulu ukuthi indoda yami noma ubaba la ekhaya noma umfowethu noma umkhulu ufuna ukuvusa lo muzi iwona umsebenzi wenu njengoba silwelizwe nje umsebenzi wenu omkhulu kunawo wonke ubusikhulekela ukuthi siphile ngoba laba abantu esilwe izwe esizama ukulithatha kubona bafuna ukusibulala abantu abaphethe amandla ukuthi thina singafi inina njengabantu besifazane hayi ukuthi nizogijima phambi kwethu ngoba mase nigijima phambi kwethu nisenza sibe lula wena uyenza indoda ibe strong uma angithi uyabona njengoba nikhona ngathi ngingenzela isibonelo ngoba nginitshela sifuna ukubuyisa isizulu lapha phakathi kwenu khona umuntu wesifazane oseyinsukwini lapha phakathi kwenu ngokomthetho wempi indoda ayimthinta umuntu wesifazane kuze kuphele izinsuku eziwu14 uma ibheke empini manje soyilwa kanjani impi wena umuntu wesifazane ulula ngalelo langa phela bengikhuluma isizulu wasikuwababaza ke wena uma ngabe ke wena ulula ke ngoba useyinsuku sokulula wenza thina sibe lula uhamba phambi kwami ngihamba ngixoba lapha kade uhamba khona kodwa manje ulula uyabona nina ningabala kwaZulu asikufundeni lokhu niyangizwana ningalokhu nibanga izinto engenamsebenzi umfazi othanda ukubanga boya kupolitiki angenze izintweni zakwaZulu lapha kupolitiki nje umfazi akabiki kumuntu uthethisana nendoda xabane nendoda ayibone indabeni ukuthi awumfazi wamadehelwa namhlanje uyabo umfazi akalokothi njalo nendoda umfazi uyabika ukuthi baba bani
ubaba wasekuthini wenza ukuthi nokuthi nokuthi kodwa uma upolitiki nje unelungelo lokuthuka nendoda uyithuka uyibize ngaphansi kanina wenze yonke into ngoba vele unamalungelo kodwa la kwaZulu akwenziwa lokho seniya-understanda ukuthi kungani singafuni ingene phakathi kwethu siphethe intelezi la wena ulula suyasuka wena ususikuthela ngentelezi yethu isifile intelezi yethu qhamuka amakwerekwere lapha sishaya ubona amadoda ebaleka yabo abalekiswa nguwe uhambe wayohamba phambi kwamadoda wawabulala wawaqeda lezi kuyinhlonipho ngaphezulu kwalokho kungaba into enjani nje makathiwa siyahamba bese kuvele kusuka ikwerekwere lapha nembokodo vele lishaya umuntu osifazane sikhona singamadoda singabe siseyiwo namadoda usani kukubanga into engekho Salani lapha ngamuva. Ngibani ngomva kwezinye. Siyanithanda, salani ngemuva. Salani ngemuva. Isizulu nje sizosibuyisa ngenkani. Uhulumeni umchaphazile njengoba ninganamadoda nje iningi lenu nayenzwa uhulumeni. Banichaphaza wanenza amaqhude apha amadoda manje. Indoda ekuthandane neqhude phela. Ngeke hawu ngathi nami ngiyifuthi. Athatha amashaka. Silawuleni-ke bafowethu ngiyabonga nje ngoba abantu abayikhala ngezizwe bandabandaba hayi ngiyakhala akekho umuntu yabo nje nangu ukuba umuntu uyasiya sasila ngaphakathi ngiphathi sikhuluma nawe lo bekufonela ethi ubani awusekho imeeting imasha ayisekho angafuthi impela ubabona beqhamuka kanje nje mina eqedwe ukungifonela ukuthi baningi abafonelwe njengami baningi yeah ngoba lento mina ngiyeke indaba ezithi njengoba sasifona ngendaba ezithi ngiveza bonke laba ambazi nabasasani kodwa sidibana ngokubona nokuthi nabo bahluphekile bafuna ukusebenza igalelo la ungukuthi lona bese exosha insizwa ke yini okwakhe noma ukhonana nalabo ke osusho nje ukuthi bakhona bathe imashi bona basayifuna kodwa ke akuhlangene nabo labo bala njobe nabe bethe imashi bayifuna nje bayazana bona bebonke ungukuthi kwenza mina ngicela kuwe phathi imashi Sunday kodwa insizwe nje bathi bayesa nje asilibeke leli qiniso weingane zakwethu lapha ngoba thina hayi ukuthi siyazenzisa sesabi umuntu nabona basiphethe lokho asiyiphathi ibhamu ukubona mphethe isibhamu hayi lapha mungixoshe lapha ngokuhlonipha ngize ngiyona ngoba ngiyavuma ukuxoshwa futhi mangibona kuyashisa ngiyabaleka mina ngichitha isikhathi yebo la kwamasipala hayi angisho omasipala bonke kunabantu abadlayo kumakwerekwere kubo bonke omasipala nakulo ukhona noma ngingakamazi ngizomcinga ngumthole kodwa bakhona abantu abadlayo kubantu bokufika asikwenze kucace lokho ingane zakwethu phela ubuntshontsha bakwethu ungani sakhula selusa sonke la sasintshontsha nathi masimini kodwa kwakuthi mase kungena umnikazi wensimbi wawulahla phansi ikhwili ulahle phansi kubaleke bakini hawo nabo phela kade bentshontsha phela sonke lesisikhathi bakithi akungonakalizwe loniwe ukuthi umuntu uyeba uyabona okokuqala nje kuyisono uma ungumuntu owumZulu ukuthatha into eyebiwe uyoyinika izingane zakho ngoba uNkulunkulu wena uya-understand ukuthi vele wena sekuphelile ngawe so ukuze akuzwise ubuhlungu ushaya izingane ingakho imizi eminingi obaba bakhona bakhula bengamasela iy'nsizwa ziyimigqomo zingangami azikwazi kwenza lutho ngoba uNkulunkulu into eyenziwe umzali uyehlisela ey'nganeni zakhe uma bokwazi nje ukuthi uma wenza into engalungile ubulala ingane yakho nonke kwazini lokho ungalokothi ekhaya emzini ekhaya kini nje uma kukhona into yebile le edliwayo yidlu iqede ngaphandle ingene isichelwe inyongo ingasasebenzi ekhaya ngoba ayifakwa into eyebiwe ekhaya ubabona abantu bengakwazi ukukhuluma into ephilayo bengabaholi ingoba bahle izinto zokwebiwa bewe yonke into beba ngisho imali ofanele yekubani uyabona yikho kubona abantu bengafuni manje ke sithina sinenhlanhla ke siyaxhumana ke nezinye izikhulu zethu ezikhona la ngaphakathi azinayo inkinga nalento bese kusuka bese kusuka ke umuntu nje phakathi wasemphakathini ophethwe inkosi ahambe fonela abantu ethi abantu abangezi bezosebenza umsebenzi ofanele bewusebenza so ke sibekezeleke bafowethu ngoba kukhonyana umoyana ukuthi abanye abantu abayithandile kodwa sibekezele singavumi futhi ukuxabana sodwa niyabona ngoba uma ngabe benza kanjalo bazodala ukuthi sixabane sodwa singakuvumi lokho singavumi kube nodlame loyithi sodwa singabantu impela sibhekene nayo nayi ngaphesheya sonke asibukeni ngaphesheya
uma kukhona obhedayo la simkhuze njengowakithi kodwa siqhubeke sibuke impi engaphesheya leli lizwe kumele libuye wemadoda fanele libuye ngathi singamadoda fanele ukhethe ukufa uma uyindoda ngoba uma ufe kahle uyindoda uba idlozi ey'nganeni zakho bonke laba babulala abantu bazoba iziphobo wena uma ufele izwe uma bengangibulala njengoba ngenza lento ukusho ukuthi emndenini wami ngoba obaba bami njengoba ningibona nginjena mina bethembeka kuSobhuza okhokho bami bathembeka kuSobhuza omkhulu bami bathembeka enkosini uyiBheki ubaba omncane wami kade ethembekile esilweni mina ngiyomgidiyele enkosini yakwaMandlakazi uyabona into lento ayivelanga kwavuka ekuseni sikhona inokhondolo uyabo manje nawe ke khanda ukhondolo aluqale ngawe ube isendlalelo sokuthi isibongo sakini siyokhiqiza amaqhawe asenzeni kanjalo bese niye kubugwala bakithi ngoba noma ungakhuluma ngoJesu zonke izinsuku zofa nje umfundisi nje khona umfundisi khona nje umfundisi ozofa kuqala kunami yes kodwa mina angiyena umfundisi engisho ukuthi akekho umuntu ongafi ngichaza lokho akekho umuntu ongafi khona inkosi ezofa kuqala kunami kodwa mina ngiyona inkosi yingoba akekho umuntu ongafi na ungakwenzi lokho engikwenza uzofa insizwa ke yeke ufuna ukubulawa uphuthu ake niyeke nje ufuna ukubulawa uphuthu lezinto akufuna ufele into ekhona die for the good cause. Phakelo Mthakathi says all South Africans must stand up for this land. But the question is, what are we doing while watching from home? Because every community needs people who are willing to stand up and step up, take responsibility, and work towards positive changes. We cannot expect one person to carry the burden. Although I know it's not just him alone working, there's many more people. Just look at the impact that one determined individual can have. Just one man, the impact, the way he shook South Africa. Now imagine what could happen if thousands of South Africans stood together, got involved in their communities and worked towards a better future. Change starts with ordinary people taking action. If we all rise together, support our communities and do our part, we can help build a stronger South Africa for everyone.